Sibingelele babukeli bayi-Black Live TV, igama Miss Mamelo wakaZondi. Kanti-ke sikhona la ohlelweni lethu mnandi kakhulu sithi izigameko zempilo. Sinaye usisi wethu namhlanje, sifisa ukuzwa ukuthi ngabe sona siphi isigameko asiphathele sona namhlanje. I do see your comments kona wonke ama-shows asuke khona. Thank you very much. Abanye-ke baze bathi Mamelo nawe siyakudinga ungahambi. Musa ukuhlezi ukuthi nawe isihlalo sasitufuza lesi. Nawe sakho yanizwa guys, but ke isona isigciki sikaSitufuza engisibambile nathi masinithi siyakudinga nawe Mamelo ungahambi ushintshanani noSitufuza. Kodwa ke njengoba sikhona ke namhlanje niyazi sindlela isigcini sakhe uSitufuza esezobuya nje khona la izigameko zempilo. Kodwa ke njengamanje sinayo sisi sifuna ukwazi ukuthi isithini ke izigameko zempilo asiphathele zona namhlanje. Sona sisinjani? Yebo, ngiyaphila njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ngikhona. Yebo. Usukaphi sisi? Endaweni yaseMaphephetheni. Phephetheni, okay. Yebo. Uthini isigameko sakho? Okay, okusho ukuthi ngathola umsebenzi. Ngikade nje ngangufuna umsebenzi, ngawuthola. Okay, okusho ukuthi-ke sangathi sengisebenza nje after 6 months kwakhona amantombazane engiwajwayelayo khona akwi-age yami nje. So saplan ukuthi senze istokfela. Okay, kwa-right-ke saplana-ke lamantombazane ekuhambeni kwesikhathi lungajwayela siya out masiholile siqhubeka naso istokfela. Siya out nje kwawukuthi sekwabangani bami because sengibajwayele ngibona futhi kokugila ba-right. Okay, siyazidlala-ke istokfela, siyazidlala wonke unyaka. So makufika uNovember ukuthi sidecide ukuthi siyahlukanisa sibe ne-meeting encane ukuthi okay sizosenze njani imali yethu ehlala kwi-safe yoyedwa endlini omunye ehlala nokhi. Kwi-safe endlini? Yebo. Khona ne-safe. Singayisa ngebhenki. Hayibo kanjani manje? Yeah, izanazo. Okay, sithi sathi-ke mase sihlukanisa-ke saplan ukuthi saba ne-meeting ukuthi okay sizokwenza kanjani ukuthi sihlukanise. Okay, omunye wathi noma oyedwa ngagibela aye ebhenki sihlukanise ngama-account. Oyedwa wathi singaye endlini sife sihlukaniselane nje ngezandla mase siba mhlambe neBrian encane ukuthi yabo sesiyahlukana. Okay, ke sigcine sivumelana naye ke loyo ukuthi asini endlini sizohlukanisa bese siba neBrian encane si-enjoy. Yeah. Okay, lufike kusuku lokuthi kube njalo ke sikuhanjweni ke endlini-ke sihlukaniselane emva lokho siye mase sihlala everandi emnyango. Sihlaleni khona-ke kumakhemche si-enjoy. Kuthi kusanjalo kuqhamuke nje imoto ipholo. Vele siya-enjoy kumnandi sijabule. Nalo futhi kudlala ingoma bo sijabule. Kuthe kusenjalo-ke mase kuphuma ogaya bawu4. Mebephuma baphume kahle beze kuthina everandi besikhombe ngezibhamu bavile bathi asingeneni ngaphakathi endlini. Kuvele kudamuke yonke into esegazini. Yonke into. Okay. Awusingeneke endlini sisathukile kanjalo. Masingena endlini okay basikhombe ngezibhamu omunye emphambi komnyango ukuthi akuphuma umuntu. Bayifunile imali le. Lo oyedwa okuyena behlala imali la ubeseyibekile niyakhe la bebe khona because thina bese sihamba ngithi khona so mebefuna le mali okusho ukuthi bayazi ukuthi sina malini ngoba sayikhipha ke thina ke ngwasiyasaba futhi amantombazane sodwa la siyasaba kuteso yenza kwasiphoqa ukuthi asikhipheni le mali sisakhala kanjalo sisayikhipha imali babasho ukuthi khona ishodayo futhi babona ukuthi ubani ukhiphile bani okhiphile ngoba abanye bawuthi babebuka omunye ehambe ecollector kuthina akhipheke nalo la ibeke khona abaleke omunye singaboni futhi ukuthi ubaleke kanjani ngoba nathi nje sisadidekile ukuthi enzeka kanjani lento ngoba besisodwa. Hayi ke kusathi kunjalo ke sikhaleke futhi ke singabe bonini nomcango eminingi ngoba sicabanga ukuthi nje kwenzeka kanjani singabe lokhu sithini sola abantu. Hayi ke kuba ukuthi ke manje akugoduka ekho vele into esazo enjoy because besiplanile ngale imali. Yeah, understand. Okay, makusekunjalo ke fone ekhaya ukuthi ongconcele bengilanda bangengikwazi na ukuthi ngihambe ngiyogibela ama taxi.
angisekho right. Nasekhaya bengifuna nje ubashiya nge-surprise yabo. Ngemali yakade Engidinga benyawo wonke. Hhayi-ke mase-ke ngibangilande-ke sibatshele vese siyakhala-ke. So istori ba-understand. Ngakusasa-ke siphinde sihlangane sine-group angithi sasine-group. Sikhuluma egruphini-ke sibuzana ukuthi kwenze kanjani. Oyedwa kuye lo mqondo ukuthi I know. Uphunyuke kanjani lo oyedwa ekubeni bekhona obegadile makukuthi labantu asibazi. Lo uphunyuke naye eseshila imali yakhe. No bengakuyishiyi yini. Okushoda imali yabantu abawu2 wayikhipha lo befihlile lo wabaleka. Lo wabaleka. Silokhu sibuza ukuthi kanjani. Ngoba sonke egroupini phela besithi asibazi labantu asibazi. Simbuza uphume kanjani naye achaza story sakhe ukuthi ukwazi ukuphunyuka benganakile ukubaleka. Salokhu-ke thina-ke abanye-ke sacabanga ukuthi no uyazini ake sisolelo sibone ukuthi masihlanganisa istory ngokuthi yilo ukwazi ukubaleka ngeke nisihlangane. Sahlanganisa istory ukuthi no usenzile ima bekuyena lo owenze obize labantu. Ngoba akekho umuntu besingake simtshela ukuthi sinemali ezizela. Waphunya kanjani yena. Hayi emva lokho-ke lokhu-ke sizama sidiscussa lento lesidiscussa sasovula necase. Masivula icase-ke kwakuthi amaphoyisa-ke angasinaka nje kwayindaba yethu wayathula silokhu sigqugquzele yathula. Kwahamba isikhathi nje sathi masithi uGeli wavele wasiblock ekuhambeni kwesikhathi sidlulile nje lento. Wavele wasiblocker okusho ukuthi mhlawumbe ucathi sesikhohle ukuthi kwenzeka into kanje. Wasiblocker. Sayitshela okay sizombona mhlawumbe emsebenzini ushintsho ukuthi mhlawumbe usengcono mhlawumbe se-upgradeile empilweni. Hayi-ke wavele wathatha i-leave. Okay sasesikwazi nakubo ngobani sasesabangani angithi. Masiya okay-ke sizama ukuthi sigcine simtholile efonini noma kungeyona yakhe ngoba phela-ke sifuna ukucheck umqondo wakhe. Masithi siyamzama sithi somvashela sifuna ukubona nje ukuthi ayikhona ushintsho olenzekile because imali yethu ilahle ngoba ilahlekile yena useyazi nokuthi asiblock asijile kanjalo kanti kufuze ngabe sisahlangene sonke. Hayi-ke silokhu simzama-ke siqhubeke siyasebenze nakuthi uselivini. Masimvashela kubo because asesazana ngisho amakhaya ethu. Masimvashela kubo sithi siyafika vele asitshela ukuthi unendlela yena. Awu sibe nalokho ukuthi hawu indaba lokho esidakha kangaka siphinde siyovula icase siqhubeke necase ukuthi ngeke imali yethu iyathathwa yena lo muntu kanti yena-ke usenanendawo ayithengile yena ngemali yethu. So ileso sigameko ukuthi wathatha imali yethu-ke kwaba nalowo ndawo thina sasasikhala kanjalo. Nikuthatha phi-ke nini okwendawo manje ukuthi nendawo? Angithi thina besisazana vele. Sasitshela thina ukuthi ngathi kwenzeka saplana ukuhamba isikhathi singakumbambi. Kuhamba isikhathi samsola ngithi ukuthi uyena uphunyuke kanjani. Kwahamba isikhathi shuthi yena wayetshela ukuthi sesikhohliwe. Sambona nangu uyasiblock. Hawu kanjani sisamsola kanje. Okay mesiblocker-ke vele emakhayeni ethu siyazana ngithi besabangani sihambe yabo kwenza ukuthi masihambile omunye abuye ulala komunye yabo mina especially mina ngoba ekhaya lami kude emaphithini. Okay shuthi-ke mase saya kubo-ke sathi nje sizowenza ngathi sizomvashela yabo. Masifika asitshela ukuthi unendlela so isikhathi akanaso. Sibuke lapho futhi still sasicrossa namanje. Sanenzile sibuka ukuthi hayibo kanjani simase sihamba-ke soyivula-ke icase-ke amaphoyisa akazame-ke nawo ukuthi singazi noma into ethi angayicacisi kahle. Singazi noma nawo akukhokhelwe yini manje ngoba asinaki. Shuthi-ke amaphoyisa-ke alokhu engasinaki-ke sibe nakho ukuthi no nalamaphoyisa mhlawumbe akukhokhelwe. Sigcine sesibona ukuthi no asiyekeni lento bavele asisiza kandawo wenda ikhenye indlela esingenza ngayo. Siyeke siqhubeke thina-ke sizwane abuyele emsebenzini. Abuyele ethu uzosijoyina nje njengenjwayelo. Hayi mese siyasho ukuthi hayi sesi-right. Thina siziqhubezwane sodwa. Mina-ke ngaphinda-ke ngoba ngathi kwakuNovember kwaqala unyaka futhi. Vela nje sengisiva ngedwa singasahlanganisi namuntu ukuthi laba sengizwana nabo uma ukuthi
ngisemsebenzini noma sihamba siyodla lapho sidla khona. Zange ngasathembi lutho. Ngaqhubeka ngayisevila lokho kwaba right futhi-ke. Ngoba manje ngangasazi noma nabo labo bazongijikela yini because abantu engingabazi ebengibafice la emsebenzini. Ne-experience obenayo akulula uthi ungabeka imali yakho unyaka wonke ade ubeka umhola ngoba uthi wena ufuna ukuba nemali wasephelele unyaka awusayitholi lutho. awe ma Ngase ngavele-ke ngayisevila ngedwa-ke futhi nabo nje ngangabaxoxela ukuthi ngiyayisevila ngedwa because ayikho futhi wayesho nokuthi no yazini asiseveni mhlampe soda akekho enalokho nabo I think babezenzela into yabo eceleni. So usuhilile kuleyo nto wadlula noma mhlambe ucabanga ukuthi ijustice ayenziwanga? Hayi sengihilile mfethu ngiyasho ukuthi ayinayo uyoyijezela ngendlela yakhe kuyokwenza okwenzekayo uyakwenza isona ngoba usifica noNkulunkulu wakhe njengoba umngane wethu uyazi ama-background esiphuma kuwona so uyazi ukuthi uyenzani yini. And kunzima kakhulu ukuzolinyaza umngane kodwa umthembile ophila naye ekwazi ukuthi uphumaphi uhlanganisa kanjani ushizile kanjani besixoxa nayo yonke nje yonke into yena uzonithumela ngabantu yo. So isiphi isifundo manje ungasipha abantu? Ngiyakuzwa ukuthi usuhilile ngoba usuyayibekela imali yakho useyijezela ngendlela ajeza ngayo, but yiphi lesson ozoyinikeza ababukeli bethu? Isifundo engasinikeza abantu sokuthi ukuthemba umuntu ongakhulanga nanaye uvele wamfica nje empilweni akuyona into e-right. Akuyona into e-right ngoba nje nami ukube mhlampe kwakwabantu engangikhule nabo bangasekhaya I don't think wabengenza lento abantu engangikade sazwana nabo laba shothi nje nabo wayibonela mhlampe impatha kuthina sikathi sisazwana. Shuthi wabona nje ukuthi sonke siphuma semaphephetheni abanye shuthi nje yabo abantu bayahlupha because banalento leyo yokujudge abantu by the look. Kunalento engiye ngayithandi uma umuntu okhulele emakhaya nomuntu okhulele elokishini, umuntu okhulele elokishini mase ayibona engazuthi yena ungcono noma yena u-right kunomuntu okhulele emakhaya. But into engiyifunde kakhulu thina abantu baselokishini we can learn a lot from abantu basemakhaya. The respect, the way indlela abayibuka ngayo izinto, the way abenza ngayo izinto, you understand, and uclever akalast. So you don't need ukuthi ungaze ubuke umuntu umjudge by the look masibona ukuthi yazini mina ngizodlala ngayo because mina ngisile ngiqopholozi noma whatever bayisho. Even the slang languages abake basebenzise angiboni mina ukuthi u-right ukuthi abantu bazoqola abantu ngwanakho bebone ngazuthi lo ibhari lamagama abawasebenzisayo angekho right, of which it's not right, it's not okay. Sonke sisuke sinamaphupho ethu ngendlela yethu. So ngiyajabula ukuthi usuhilile uzodila noNkulunkulu ngendlela yakhe njengoba ngikutshela nami ngithi uclever akalast. Ayike ndalast. So nje I'm so happy ukuthi now you shared your story on Black Live TV. Wakwazi nanokuthi upha ababukeli emakhaya isifundo sakho sanamhlanje. Babukeli be-Black Live TV, thank you very much. Kuyona-ke lolu hlelo lethu uyazi suke skipha-ke zona imfihlo. Angazi ukuthi ngingenze njani. Ngibeka inyamali yami unyaka wonke. Sengiyafika ngoDisemba ngifuna ukujabulisa umndeni wami, ngifuna ukuya ekhaya nginemali, ngiphathele izingane ingubo zakhisimusi, kube mnandi kube nje ya. Imali yami dololo angisayitholi. Umngane usengidayise umngane usesidayisile ne-Stockville team yami egebengwini. Angisayitholi imali yami. Hayi cha shema ngifuna uqaba amanga. Istory besibhlungu ngempela because sonke siyayidinga imali at the end of the day. But ke asihlangane kwesinye isigameko esizayo ngokuzayo. Love you till we meet again.